Incwadi kaPawulu kuFilimoni ibhalwe kwesinye sezikhathi eziningi zokuboshwa kukaPawulu. Empeleni incwadi yakhe emfushane eTestamenteni Elisha, kepha ungavumeli ubungako bayo bukuphambe. Empeleni yenye yezinto ezinamandla kakhulu uPawulu ake wazibhala. Nawu umlando esingawuhlanganisa emininingwaneni esencwadini. UFilimoni wayeyisakhamuzi esimi kahle saseRoma esivela eKolose. Okunokwenzeka ukuthi wahlangana noPawulu ohambeni lakhe lobumishini e-Efesu waba umlandeli kaJesu. Emva kwesikhathi, lapho umlingani kaPawulu u-Ephrafa eqala umphakathi kaJesu eKolose, uFilimoni waba umholi webandla elalihlanganyela endlini yakhe. Manje, uFilimoni, njengezindlu zonke ezazibusa emhlabeni wamaRoma, wayenezigqila, esinye sasibizwa ngo-Onesimu. Kuthe ngesikhathi esithile, laba ababili baba nokungqubuzana okukhulu. U-Onesimu wenza kabi uFilimoni ngandlela thize. Mhlawumbe kwakungukweba noma wamkhohlisa. Asazi kahle, kodwa emva kwesikhathi u-Onesimu wabaleka. Ekugcineni, u-Onesimu weza kuPawulu etilongweni. Kunokwenzeka ukuthi wayefuna usizo. Ohambweni, waba umlandeli kaJesu nomsizi othandekayo kaPawulu. Manje uPawulu uzithola esesimweni esinzima nesiyingcuphe njengoba ebhala lencwadi. Uzocela uFilimoni hayi ukuthi axolele u-Onesimu kodwa amamukele futhi amsingathe njengomfowabo kuMesiya hayi njengesigqila. Lapha sibuka ukuthi ukwenza kanjani. uPawulu uvula ngomkhuleko. Kuqala edumisa uFilimoni ebonga uNkulunkulu ngothando nokwethembeka akubonisile kuJesu nakubantu bakhe. Usevula indlela yesicelo sakhe ngalomuca. Ngiyakhuleka ukuthi ukuhlanganyela kokukholwa kwakho kube nomsebenzi ekwazini konke okuhle okukithi okusiholela kuMesiya. Manje, igama elingukhiye lapha, ukuhlanganyela, noma ngesiGriki koinonia, lisho ukwabelana noma ukubamba iqhaza. Yilapho ababili noma ngaphezulu bethola okuthile ndawonye babelane kukho, babe abahlanganyeli. uPawulu uthi ukwethembeka kuJesu kusho ukubona ukuthi bonke abalandeli bakhe bangabahlanganyeli abalinganayo, ababelana ndawonye esiphweni sothando nomusa kaNkulunkulu. NgokukaPawulu, lento yekoinonia phakathi kwabalandeli bakaJesu ayiwona nje umqondo ocabangayo, yinto eyenza ebudlelwaneni bakho. Okuholela uPawulu esicelweni sakhe, ekugcineni uveza u-Onesimu. Uthi usebengumntwana wakhe etilongweni. Okusho ukuthi uPawulu uholele u-Onesimu ekunikeleni impilo yakhe ekwethembeni kuJesu. Manje uPawulu no-Onesimu sebengamalunga omndeni kuMesiya. Ukhonzile uPawulu ngokwethembeka etilongweni. Nakuba uPawulu efuna ukumgcina kuye, uyazi ukuthi lokhu kunqubuzana okungaxazululiwe noFilimoni kumele kubuyiswane uma bethi bangabalandeli bakaJesu. Okuholela uPawulu kulesi sicelo esikhulu ukuthi uFilimoni makamukele u-Onesimu hayi njengesigqila kodwa ngaphezulu kwesigqila, njengomfowabo othandekayo eNkosini. Manje lona ngumyalo onzima. Ngaphansi komthetho wamaRoma, uFilimoni wayenelungelo lokujezisa u-Onesimu noma amfake etilongweni. Futhi uPawulu akamceli ukuba axolele u-Onesimu, kodwa ukwamukela isigqila sakhe sakudala eKolose njengomlingani, njengelunga lomndeni. Lena indlela ingaphezulu kokulunga. Le insambatheka. Ukukhulula isigqila bese uziphathisa kwamalunga omndeni. Iphazamisa umumo wohla lwezenhlalo zamaRoma. Kungani uFilimoni kumele enze into efana nalena? Lapha uPawulu wenza umnyakazo onobuchule. Ubuyekeza leli gama elingukhiye emkhulekweni wokuvula. Uthi, uma ngabe ngempela ungumhlanganyeli kanye nami, yilelo gama lesiGriki futhi koinonia, yamukela u-Onesimu okungathi bekuyimi. Uma ngabe ekonile noma ekweleta ukuthile, kubalele kimi mina ngizokukhokha. Kulesi sicelo, siyayibona inhliziyo yomlayezo wevangeli likaPawulu wenziwa. Kuqala kwakho konke, kumayelana nokubuyisana. Kunjengokuba atshela amaKorinti, ngokuba uNkulunkulu ekuMesiya wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo. Manje kulesi simo, uPawulu uzibeka endaweni kaJesu. Uzothwala imiphumelo yokwenza okubi kuka-Onesimu. Uzokhokha inhlawulo ukuze abuyisane noFilimoni. Kepha umyalezo kaPawulu wawungaphezulu kokuthengiselana ngokomthetho, umayelana nekoinonia. U-Onesimu noFilimoni noPawulu bayalingana bonke ngaphambi kukaNkulunkulu. Bonke babelana ngesidingo esifanayo sentethelelo. Ngakho phambi kwesiphambano umhlaba uqondisiwe, okusho ukuthi uFilimoni no-Onesimu angeke besahlobana njengombusi nesigqila. Bangamalunga omndeni, bangabazalwane kuMesiya.
Noma njengokuba uPawulu etshela uFilimoni nebandla lonke laseKolose, emndenini omusha kaNkulunkulu, abantu abawona amaGreki noma amaJuda, noma abasokile noma abangasokile, noma abangaphandle noma abangaphucuzekile, noma isigqila noma abakhululekile, kepha uMesiya uyikho konke kubantu bonke. UPawulu uphothula incwadi ngokubalula ithemba lakhe lokuthi uFilimoni uzokwenza nokungaphezulu kwalokho uPawulu akushoyo. Uyamcela futhi ukuba amlungiselele igumbi lezihambi ngokuba uzimisele ukuvakasha masinya uma iphuma entolongweni. Emva kwalokho kwaba isibingelelo sokugcina. UPawulu uphothula incwadi. Incwadi kaPawulu kuFilimoni inamandla ngenxa yezizathu eziningi. Iyona ncwadi kuphela lapho uPawulu engagaguli khona ngokusobala ukufa noma ukuvuka kukaJesu. Lokhu futhi akulona iphutha. Akadingi ukuthi achaze isiphambano ngamazwi, ngoba uyasiveza ngezenzo zakhe. UPawulu lapha wembethe incazelo yesiphambano. Uzenze indawo lapho u-Onesimo noFilimoni bebuyisana khona kuNkulunkulu nakomunye nomunye. Le ncwadi futhi isikhombisa imiphumela yezindaba ezinhle ngoJesu ukuthi isondele kumuntu ayiyona imfihlo. Iqiniso lokuthi uFilimoni no-Onesimo manje sebengabahlobo kuMesiya kwenza ubuhlobo babo bombusi nesigqila bungabe busadingeka. Umndeni wabantu bakaJesu yindawo lapho bonke bengabemukeli abalinganayo bomusa kaNkulunkulu. Uhlobo olusha lomphakathi noma uluntu olusha, njengoba ecaphuna encwadini kwabaseKolose, lapho inani nesimo sokuma kwabantu asichazwa ubuhlanga noma ubulili noma inhlalo noma izinga lomnotho. KuMesiya kunabantu abasha cha abangabalingani abalinganayo, abahlanganyela ndawonye emuseni wokuphilisa kaNkulunkulu ngoJesu. Yilokho incwadi kaPawulu kuFilimoni emayelana nakho.